Time is so jealous, right? Oh, Sanibonani. Now I'm dealing with issues of life. That's reality. Iqiniso liyafuneka. I feel like praying again. Father, we thank you for this day, oh God. Father, we thank you for the strength. We thank you, Lord, for your words. God, you are amazing, you are wonderful. Lord, you are faithful. We are here, Father. We have presented ourselves before you, even though we are having the issues of life, even though we are carrying the burden. It's so overwhelming, Papa, it's too much. If we can tell people, God, they'll get tired. Baba, masingachazela abantu bangadineka ngathi. Masingakhalela abantu baba kuze kome inyembezi. Asazi ukuthi siqale osithini. But Father, we thank you for enabling us. Ukuze sikwazi ukuqhubeka noma sineyinkinga nempilo. Sikwazi ukuqhubekela phambili noma kusinda amadolo. Father, as a woman in this house, oh God, I trust you, oh God, and your word is alive and active in my life, in their life, in the ministry. It is active, oh God. Father, I thank you. I thank you, oh God, for you have spoken to us today. You have taught us today. You have rebuilt us today. You have directed us today. Father, I am a mother. I am a young woman. I am a daughter. I am a mother. I am a pastor's wife. The burden that I carry is overwhelming. Kunzima, I can't tell people I have to continue. Noma kunzima, I have to continue. Even when the pain is so deep, I first oh God to continue smiling. Father, I thank you for the strength. When they look at me, they need to find strength. I don't want to expose or exploit the burden, the fear. I need, oh Lord, to manifest the courage so that they cannot fail. Father, I thank you for this strength in this storm. Father, I thank you for you always appear during the storms. Father, we thank you for you declared in the book of Isaiah that even if you go through the storms of life, even if I go through the fires of life, even if I go through all the burden of life, even if people can stay away from me, even if my children cannot understand me, oh God, you promise to be with me. Father, after this service today, when we wipe away our tears, we declare that it is finished. It is over. Sikhalile kwanele. Father, I thank you for the new life after today. I thank you for the new strength after today. In the name of Jesus. Let's all run to the book of Luke, chapter 8, verse 43. And a woman having an issue of blood for 12 years, which has spent all her living upon physicians, they neither could be healed. Ngikhuluma nabantu besifazane abanezimo. I believe this woman uzamile waya kodokotela, mhlawumbe uqale eclinic or uqale kumakhelwane, wamtshela ukuthi makhe, I have a situation. Ngilokho. Uyabhibhidla, igazi alisithophi, and lo wesifazane akanagama, into ebuhlungu bambiza ngesimo abhekene nazo. There are people in our life right now abahluphi ngokusifunela lamagama awethu, yingoba awasenamandla, wasasebenzi, sebasibiza ngesimo esibhekene nathi. Ngibona bambiza ngalo wesifazana with an issue of blood. Angazi ekhasi lakho namhlanje wena bakubiza ngani, kodwa ngiyazi likhona igama. Mhlawumbe bakubiza ngalo mama ocelayo, mhlawumbe bakubiza ngalo sisi okhipitayo, mhlawumbe bakubiza ngalo sisi ozula ngey'taladi, kodwa wena into ekuhambisayo yile gazi elibhibhidlayo, yile gazi elivuzayo. Ungcono umama Dlamini unegama, kukhona ungcono, mhlawumbe unalo mama. Sikhuluma ngowesifazane, yena bangenalo negama. She was a woman of issue of blood. Angazi masihamba basibiza ngani, kodwa definitely I know ukuthi likhona lami igama. Angazi bambiza ngani, okusalayo likhona igama. Asizanga namhlanje ngoba sizodlala, size la ngoba sinezimo. Ngenye isinye isikhathi when I speak, nginokuthi masikhuluma ngoNkulunkulu nibosiyeka, ngoba anazi la sidlule khona. Kukhulunywa ngowesifazane lana, bathi for 12 years uthathe yonke into banayo yaphela, ayobhadala, azama ukuthola usizo, azama ukuthi athole impendulo, kwaphela zonke into anazo, kodwa isimo sishintshanga. Hallelujah. Came behind him ngeensuku zamaJuda. I thank you, Jesus, for the cross. Umuntu wesifazane makaseyinsukwini zakhe, they were not allowed even to come before the elders. They were not even allowed to come before the husband. Bekumele uyifihle, uhlale kude nabantu, ngoba wena ungcolile. Kodwa lo wesifazane for 12 years alokho angcolile. Umshado, I believe ukuthi uphelile mina, ngoba for 12 years akunandoda ezomela lento. Masikhuluma ngegazi in the Bible, it speaks about life. Igazi liyimpilo. For 12 years owesifazane alahlekelwa impilo yakhe. Niyayizwisisa lento? People will mind their business, they will continue with their lives smart, kathi wena ulahlekelwa igazi. People will buy ama Range Rover, bayakhe namamantshoni anele, abazi kuyeka ngoba ulahlekelwa igazi. Akazi noma niyangizwa. Ngifuna ukuthi nizwisise ukuthi sometimes when the devil is really targeting you, when the devil is tormenting you, ukushintsha negama. Lo mfazane kuthe sekulahleke yonke into, angasenalutho, sokusele leli gazi eliphumayo, wezwa ukuthi uJesu uyadlula. Verse 44, it yona came behind him and touched the border. Yilo wesifazane uyahamba usuka kwakhe. I'm sure for 12 years, wena if you can bleed for 3 weeks uzovela ube gray, yena for 12 years angazi ukuthi wathathephi lamandla okugcina, wathi kulo Jesu, "Ngizoya, ngimaniki nginje, ngizoya, ngiphelile nginje, ngizoya, bangazela nendaba zami, ngithe ngizoya, bekhona abapristi phambili, mina ngizoya, bakhona abaphathi, ngithe ngizoya." Waya. Yazi waya. Ngalezo nsuku uJesu bebamgcwala. Uthole abafundi bakhe sebashaya isakeli sokuba security. Kungafuneki umuntu duze neJesu. Bengafuneki phansi kwakhe. Kodwa wesifazane wathi mina nginesimo. Uyabona mangamyeka namhlanje. Angeke ngiphinde ngimbone. Kumnandi basicula sithi Modimo o re file sebakanyana se. I don't know if you understand the meaning. Lo wesifazane uunderstandile. The only chance that the Lord has given me yilelanga uJesu adlula ngalo namhlanje. Ngizwa iBhayibheli lingitshela ngendoda abathi yona uJairus. Isihloko sendaba yalencwadi sithi a dead girl and a sick woman. Noma sizama ukuliphenya igama alitholakali. Kukhulunywa isimo. Uthe makafika bekungekho lula, remember uyagula. uJesu laphayana owesifazana wabona ukuthi kunzima. I thank God for the designer of the dress kaJesu. Ngoba enjoba abafundi bebagcwele kuye bebagade umuntu ozofuna ukufoster amsondele kodwa azange banake umsila werogo. Abazange banake irogo elide. Abazange banake. Owesifazana unesimo. Umfundisi wakhe ulaphana uJairus. And uJairus uyalazi udaba lalomfazi. Angeke amvumele ukuthi afike laphayana. Kodwa wesifazana wathi nginesimo. Akazi wanyonyova kanjani. Akazi wakhona kanjani. Waze bonke babheka uJesu emehlweni bamgadile ukuthi kungabi nomuntu omthintayo. Kathi la phansi akunalutho. Ngesho idolo libuhlungu. Bekumele ngiillustrate ngiguqe phansi ngamadolo. When everybody is standing, if we have an issue of blood, when I go down, kubonisa ukuthi uzithobile uzehlisile. She surrendered herself before God. Wathi uNkulunkulu ngisize, I have an issue. Owesifazane akasukanga endlini ngoba uthe uyobamba ingubo mama Sibanda. Usuka endlini ngoba uzwile ukuthi uJesu uyadlula. Leyo kubamba ingubo izese kaya laphayana. Uzama ukubona ukuthi ngizongena kanjani akwazi ukubuyela ngilesimo. Waguqa ngamadolo. Mama guqa ngamadolo, the presence of God appeared in her eyes. Wayibona le mpahla le. Dala ngizibona zamaJuda. Dala ngibabona bagqokile oJairus kodwa le yakaJesu wavele wathi ngizamile kwehlule uma mangigabamba. Wabamba ingubo. Uthe makayibamba owesifazane uJesu uthi ukhona ongibambile. Nangu uPetro siyamazi. Nasesontweni bakhona oPeter abahlezi banempendulo zethu. Mina ngizile la esontweni ngoba nginesimo bese ngihlangana noPetro ocabanga ukuthi uzokuphendulela nginesimo. Amen. Bathi hayi inkinga abantu baningi bayacindezela. uJesu wathi khona ongibambile. Virtue went out of me. Owesifazane indlela abambe ngayo, she didn't wait for any man's approval. Akabambanga ngoba acabanga ukuthi nakusasa uzophinda. Ubambe njengomuntu oyazi ukuthi there is no tomorrow. Indlela esiza ngayo ebukhoneni bukaNkulunkulu, it must push you ukuthi uthi uNkulunkulu is now or never. Uthe makabamba igazi lasithopha. The blood responded to this woman's faith, not to the dress. Hallelujah. Amen. Kuthe sekuphikiswana kanjalo, omunye uthi awubanjwanga, uJesu athi khona umbambile. Ngoba bavele balinde ezethu indaba, balindile awethu amaskandali, balindile ukuthi bazohlaza, balindile to see my failures, balindile ukubona ukuhluleka kwami. Bavula because they wanted to expose her. Bavula no Jairus naye wajabhela eceleni. Wakhohlwa nokuthi unengane efayo, wajampela eceleni. Kanti mabejampela eceleni, ngithanda ngoba wami umntwana is prophetic. Nangu uguqile owesifazane. UJesu wathi khona okubambile, baze bashifta. Ngithanda lo nkulunkulu ngoba noma ngingeza ngibanikiniki, noma ngingeza ngiphelile, noma ngingeza sebangilahle bonke, noma ngingeza sengilahlekelwe yiko konke, yena he is faithful. Owesifazane, I love this. Ngeke ngazama ukuthi ngiphe le ndaba isihloko esithi "A Bucket of Sorrows", kwangavumi nakhona. Wathi, "Yimi engikuthintile." Njani ivoice iphuma kude. Remember, bebavalile, Mama Sibanda. The woman is at the gate. Uyobambile ngoba indwa impahla kaJesu beyinyathelwa ngabantu la bo amabearer labo bacabanga ukuthi bayawazi umsebenzi. Ayibayiboni nokuthi impahla ihamba idonswa phansi. Niyacabanga ukuthi usondelile wayobamba. She was very far. Haleluya. Makathi, "Yimi ngibambile," uJesu makaphenduka kuye, what did Jesus say? Verse 45: And Jesus said, "Who touched me?" There's a way yokubamba ebonisa ukuthi you have a situation. There is a way yokubamba ebonisa ukuthi angisakwazi ukulinda. There is a way yokubamba ebonisa ukuthi you have issues of life. There is a way yokubamba ebonisa ukuthi you want to be a generation change, you want to be a generational changer, you want to be a ground breaker, you want to be a wife in your marriage, you want to be a mother in your children, you want to be a leader in your community. There is a way obamba ngayo. Sibamba kanjani? When all denied, ngithanda leyo part. uJesu uthi khona ongibambile. Mabezwa abomama amashi bacabanga ukuthi, "Hey, uyabona lo bazomlahlela, yabona lo ohamba bamba uJesu namhlanje bazomhlaza." There are people bokuthi when you come because unesimo, bacabanga ukuthi this is the right platform to expose you, this is the right platform to mock you. Bacabanga ukuthi bangahlekisa ngawe. I always tell the church that there is a time whereby bengiza esontweni. Uyazi manxusa umama Sibanda, uanti uyazi, benginerogo lami elilodwa elired, mama. Hallelujah. If ningimema kuma bridal shower, that was the dress. Maningemema ngiya emaphathini, that was the dress. Makumele ngize esontweni, that was the dress. Bengenalo elinye. I'm sure ngalezo insuku bebangibiza ngomama werogo ibomvu ngoba bakubiza ngezimo. Haleluya. uJesu uthe makambuka, athi ngabake kwamagama, when all denied, including Peter and they that were with him said, "Master, the multitude throng thee and press thee," and said thou, "Who touched me?" Wena Jesu, kahle kahle uyinhloboni yomuntu? Abantu bebaningi kangaka, ubuza thina ukuthi ubani okubambile? Sizoyazi kanjani thina? Akekho umuntu okubambile, bakuthintile isixuku lesi. They had guts, like all the leaders of the church, they had guts ukutshela umuntu wesifazane ukuthi ahlale endlini for 12 years, yet they are the priests, the leaders of the church. Ngihlala kanjani endlini nginesimo? Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. And Jesus said, "Somebody has touched me, for I perceive that virtue is gone out of me." And when the woman saw that she was not happy, ngithe uJesu uthe makabuza bonke babaleka bavula, kusho ukuthi nanoma bekase 2010 bamvumelile ukuthi angene eze yena, ngoba bacabanga ukuthi uJesu uyomhlaza. She came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people, before even umfundisi wakhe uJairus, before all the leaders of the community, before the disciples, she declared before all people for what cause she had touched him. Kungani ubambile? The way esibamba ngakhona in the house of the Lord, let it interpret your issues of life, let it interpret what you are going through. Umbambe ngathi there is no tomorrow, umbambe ngokunesimo. Mhlawumbe gogo, ukubamba okwenzayo endlini kaNkuluNkulu kula okuzophuma umshado wengane yakho, kula okuzophuma lendlu oyifisayo, kula okuzophuma lempilo yakho. So when we do it, let's do it like there is no tomorrow. Amen. As much as protecting your child, you are the woman with the issue of blood today. I said blood is life, right? Ngoba usulethile ingane emhlabeni, it's now your responsibility, ntombi. You are now a mother. You need to hold unto Jesus' robe like there is no tomorrow. If you choose to relax and focus on other things, impilo yomntanakho yakusasa, somebody is destroying it and wena awunaki. Maybe ukushanyela esontweni, it carries the bargain or baggage eye future yemntanakho, and akunamuntu ozokuphoqa, akunamuntu ozokutshela, but you know the situation. Hallelujah. Lento yokuthi now you are a mother and you are a student, you need to pray to God to give you wisdom because you need to adjust. Hallelujah. Bomama, we need to speak the truth, right? Yes. You need to adjust. Lo mntana lo umlethe emhlabeni, and lo mntana kumele umfundise, lo mntana kumele umthande. If you can't love your child, nobody will ever do that. It's not your mother's responsibility to love umntanakho uma uyamukelile, but it's your responsibility ukuthanda umntanakho. Asimshayeleni izandla leNkulunkulu. It's going to be heavy. 12 years igazi lichichima, 12 years ulahlekelwa into yonke oyisebenzele. In that 12 years ulahlekelwe nangomshado, in that 12 years ulahlekelwe nangabangani, in that 12 years bangasamazi nasesontweni. Thina if umntwana angahlala 2 weeks singamboni la, sezesifisa nokumcima kule incwadi zethu, or nginamanga? Nibona kahle ukuthi akusisemzalwane wala laba abanye. For 12 years uhlele endlini akezi. uJairus ugulele umntwana ubusuku bodwa nje, wagijima wayozilahlela kuJesu, but wena ungumfundisi vele, makugijima wona kangaka, ibandla lona likuphi? Nike nazibuza bayingaki ababanezimo, kodwa ngoba bana chance yokuyozilahlela, yena unalo ithuba. So we want to thank this God for the opportunity yokuthi mama phakame bonke abakhonayo, mina ngizoshona phansi. Mabayenze konke abakhonayo, ntombi, wena shona phansi. It's time you declare things that you want to see emntwaneni wakho. Don't take it lightly. Ningababoni manje uRedeem. I remember uRedeem, I declared when I was pregnant and I said, "God, ngifuna umntwana oyintombazana, and igama la engizomnika lona uRedeem." It simply means you are my redeemer, ungumhlengi wami. You will never see my redeem ajampe ipike etaveni. I declared before I conceived. Hallelujah, hallelujah. It's not going to be easy. The reason for the verse, I want you to understand the burden that we carry njengabazali. This life this woman was protecting kufana nengane yami namhlanje uDidi, kufana nengane yami namhlanje uSne. She was protecting life because enjengoba bekalokho ableeda, did you expect her ukuthi athole umntwana? So igazi maliphuma bekalahlekelwa impilo, bakalahlekelwa ingane, bekalahlekelwa amathuba, bekalahlekelwa amabhizinesi, bekalahlekelwa yiko konke. So bakayobamba, it was not all about ukuma kwegazi, but it was all about restoration. Amen. Amen. So isifiso sami namhlanje, I just want to encourage everybody. I love usisi the way ayibeke ngakhona. Sonke nje sinje sinamanxeba, sinezimo, and into ebuhlungu when it comes to thina abomama apostle, you only see the titles, right? You only see sesifaka ama fake makeup la. There is reality behind the scenes. Amen. Into engakutshela yona ukuthi khona ngayo, I go down when everybody is standing up. If you are a mother, ulala kanjani ebusuku 6 until 6 kusasa? Uyalala, uyahona uze ube namaphupha ay45 ekubeni uzele. Who is going down for your children? Who is fighting for your marriage? Abanye benu niza, hey, uyazi umshado wami into azihambi kahle. At some point even uJairus bekaxakekile ngezakhe izimo. It takes an individual person to fight for change, to fight for change, to fight for change. Hallelujah. As we are blessing the child, but we need to nurture the mother. Now umntana esikolo, when you go to school, when awusafundi njengabobuyisile ntombi, sofunda ngoba sune responsibility. Makubhala lo matric, you are no longer doing it for yourself, you are doing it for your son. If you choose to fail, mntanami, uhamba uyojayiva kakhulu, wenze zonke ungazenza, kunankinga futhi. Noma ngibona ngikhuzi, mina ngikhuzi khona onke ngamkhuza nginomuntu oyi-one engimkhuzayo, ngifisa nokumshaya uthuli. Uyazi abanye bonke akunandaba. Uyabona lo, she will be successful as long as I live. Amen. That one I vowed. So ngizama ukutshela ukuthi now you have the responsibility. Another virus okumele sikhuze namhlanje, mathi ngifuna nifundise intombi. Angithi niyazi abo baba bengane bayenza njani? They can be nice 2 days, ahambe nopelo, banokuhamba abanye. Umntwana udinga amaphamba. Omunye ukhona, ngeke ngabona indoda erelaxa noma kufiwa. Ukwabona indoda ilala izihona, umbuzo ukuthi kathi ukhona kanjani isimo sinje? Umntwana udinga amakhimbe, kumele uye esikoleni, and uthola ukuthi ngempela yile hlobo esikhuluma ngayo, uzokhona kunzima. Don't be bitter. Uyangizwa ukuthi ngithini? Focus. Abomama siyimbokodo, hayi ngoba sikhona. We can face it all, we can face the storms for abantwana bethu. That's why you can see even uRamaphosa makasukuma siqeda ukumvotela sonke, uzothi, "I would like to thank my mother." Umntwana maka-graduate e-UZ, e-Harvard, e-America, the first thing that I want to do, I want to thank Jesus and I want to honor and thank my mother. Hallelujah. Ngoba siyaziwa ngokuthi sinama backbone. We don't give up, we do it all for abantwana bethu.